Abantu abaningi bayaxakeka ukuthi 2 plus 2 uzenza kanjani lezi zinto zakho ukuthi wenze igroup, uthi uma wenza igroup bese kungena inyosi emfundweni noma ekhaya lakho. Lalelani ke bakwethu, ngizamtshela namhlanje. Nazi inyosi njengoba niyibona, nazi yizo zonke lezi inyosi, yizo zonke inyosi lezi, nazi inyosi, akusimlingo-ke leyo. Ngizaqala la inyosi ngiyakwenzela mina ukwazi ukuyithuma la ufuna ukuyithuma khona ngesikhathi sakho othanda ngaso. La esenyosi lesi eseyikhundla zasemsebenzini, thola ikhundla, promotion. Ake ngiqale la, phela ukuba nemali akudingi ukuthi uzufunde, kodwa kudinga umqondo. Ya usebenzisa imodula bese uyaphumelela. Ngiyakunika udabula, ade ngimaka nje namhlanje udabula naye uyashintsha futhi abe zinyosi. Kuya ngokuthi ufuna umsebenzisa kanjani, kuphi udabula lo. Awu bakwethu, njengoba nibona la, eyi basiphazamise abantu abafana. Njengoba nibona la, eyi kunzima ukagedlembane, ngisaba nokukhaza. Ugedlembane lo angimniki umuntu ongaphansi ka-18 years ugedlembane. Sizathu ugedlembane njengoba ubona ukususa izitha zakho nokulwa nabantu abalwa nawe. Ugedlembane lo kusho mina u2 plus 2 ugedlembane angimniki umuntu ongaphansi ka-18 years ngoba ukulwa nezitha okubulala la ufuna ukuthumela khona. Ugedlembane uyafika kwenzele lokho 3 seconds usefikile. Bangiphazamisa, bengisachaza baba Ntshangase. Ya u2 plus 2 lo ngithi le moto ayikafiki indoda, le moto ayikabuyi le moto yakho. U2 plus 2 la ejozini. Lalela baba, manje usho ngani ukuthi imoto isibuyile wena? Angithi lalela baba, ngizakufonela manje i-airtime yami la ngisebhizi. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi lalela baba, akusizi lokho, angithi ama-details emoto wonke nginawo mina. Wathi wena angikulandela imoto ngoba ubhizi emsebenzini. Sibuyile imoto awusangitsheli. Mana ngizabuya kuwe ngisebhizi. Siqhubeke mntana, ngidila naye. Njengoba ungizwa-ke ngikhuluma nalo muntu, silanda yonke into yakulahlekela. Ungalokhu uya kumuntu uthi ufuna ukuthi uye enyangeni uthi ufuna ukuthi wena ukhuluma naso uchimbula lo. Ahambe alande lento oyifunayo la uyifuna khona. Ayi ngachaza ngithini? Ngachaza ngithini? Ake ngibuyele la. Ngidile nalo muntu odelelayo komashe. Siyabona. Fala.